Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. Here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Ngibonile ukuthi uMakhumalo uyatrenda, ama-fans akhona nabanye abangasiwa ama-fans kaMakhumalo kodwa ngathini bamjabulele ukuthi awaze watrenda kwi-RSOD ekugcineni noma kube umzuzu wokugcina naye ke trend nje ukuthi ukhulumile washinto kwabakaza abantu because abanye bebengalindeli ukuthi uMakhumalo ekhulume kanje. Ngiyayibona-ke leyo kodwa ipurpose yale video bengithi ayibo bazalwane kungenzeka futhi kuyenzeka ukuthi uncume uMakhumalo ngaphandle kokuthi udelele uMacele. Angithi nje lokho kwenzeke kwi-reunion abanye abantu indlela uMakhumalo achaze ngayo yonke into or i-situation yakhona bathi-ke uMakhumalo usmart uhlakaniphile nokuthi a-react kanje bakuthandile lokho. Uyakwazi ukuncoma uMakhumalo ngaphandle kokuthi udelele uMacele. Why ngisho njalo? Njengoba uMakhumalo-ke etrenda abaningi sebethi kungcono kube uMakhumalo kwaba uyena unumber 1 ngabe kunokuthula kaMseleku. Kuhlanganaphi lokho? Kuhlanganaphi lokho uze uhambe uyokusho kwipage la kaMseleku ubhale lawo ama-comments nibe baningi nibone nje ukuthi nenza into e-right. Kuhlanganaphi ngoba njengamanje uMakhumalo ukwi-RSOD nezinto futhi esithanda ukuthi siyikhulume ngaye siyikhuluma kule reality show enye. Manje kuhlanganaphi ukuthi ngoba uyazi ukuthi ipage la kaMseleku lithini or social media babuMseleku ithini so uzofaka uMacele ukuthi kungcono kuba uMakhumalo waba number 1 ngoba yena uhlakaniphile futhi uMacele unje. Sifike kanjani lapho? uMakhumalo ukwi-RSOD ushilo ukuthi ufuna ukuba kule show ngezizathu ezithile, ifamily iyamsupporta and awazi ukuthi kwenzakalani kwifamily so uyafika nje ngokuthi-ke angazi injabulo eningi noma ukuphapha noma ukuqina so uzokwenza ama-comments afana nalawo ukuthi hayibo kungcono kuba uMakhumalo waba number 1 ngoba uhlakaniphile. Manje uthini? Uthi uMacele unjani? Ubaba Mseleku khona manje ubebhalile esho ukuthi benoMacele sebe-celebrate iminyaka emingaka bendawonye futhi huyo walalela i-vision yakhe kuze kube khona isithembu kungenxa kaMacele ekhombisa ukumbonga futhi sihlele sikubona lokho ukuthi uMacele uyi-favorite wife. Ngakusho nami lokho ukuthi manje ngoba si-happy noma uhappy ukuthi uMakhumalo ugcine ekhulumile washa amagama naye sewuyagijima uye ephejini la kaMseleku uyobhala ukuthi kungcono kuba uMakhumalo waba number 1 ngoba nakhu esmart. Hayi yehlisani yehlisani izinga lokuqina ukuqina phela lokho ngoba lokhu okwenzeka kwaMseleku akuhlangananga nawe. Siyababuka kwishow Uthando Nes'thembu kodwa kusho phela ukuthi manje naseyintweni sekufanele ukuthi sihlehlele emuva mase siyagijima sithathe zonke izinto ngomoya wokuphapha. Kumele phela abantu bekhumbule ukuthi abantu laba abakhulile bawumndeni futhi-ke kuhlanganisa umndeni nakho konke wawungasiyi ingxenye yakhona. Mhlawumbe leyo nto ibuye ilahleke ngoba ngikubona abantu indlela abachaza ngayo izinto uzozibuza ukuthi hayibo mhlawumbe lo uyisihlobo yithi esingazi isihlobo ukuthi asazi ngoba yena kadumile ubona ukuthi hayibo nazi inkulumo seyigudla endleleni engaseyona manje. Bengisho nje ukuthi ku-possible ukuthi nawe ube kule group happy ngoba uMakhumalo uyatrenda, uMakhumalo ukhulumile kwi-reunion kodwa uhloniphe ubhuti uMseleku noMacele. Hayi manje sesizwa ngawo ukuthi ukuba uMakhumalo waba number 1 ngabe kunokuthula. Utshele obani ukuthi akukho ukuthula? Usukuzwephi lokho hawu phela manini nendaba eyijuice ezispice esingayitholi khulumani kucace nathi sihlebe senjoyini sihlebe kancane. Hayi manje vele sengathi nje usuyaphaphazela. Ngoba phela manje masuzogijima uye ephejini lefamily ifamily ipostela ngezinye izinto onayo ifake i-RSOD wena sewuyothi kungcono kube uMangwabo waba number 1 uMakhumalo waba number 1. Kungenaphi lokho? Kungenaphi nje ukuthi uMakhumalo ubekhuluma
ebekulasiya endaweni yakhe sekufanele ukuthi ngabe waba unumber 1 nakuphi. Nokuthi ngabe kunokuthula, ngabe nje izinto zihamba, utshele obani ukuthi zihamba kabi? Ubani okutshele lokho? Bengithi angi-address le ngoba ngiyayibona nje impela lento le iyakhuphuka leyo ukuthi manje abantu kufike mhlampe engibonile kuyo, angithi wena siyamazi ukuthi ubuyenza izinto ezibheke eceleni nje kakhulu kwi-show. Abantu sebeyagijima baya kwi-page ka-husband sebeyobhala ukuthi ukuthini nokuthini. Hayibo, usuke ukuphi ngempela? Ngoba phela manje ngeke uzusho ukuthi ngoba sibabona la kwi-show sesiyazi ukuthi baphila kanjani nemindeni. Ngoba phela ishow ilobe isivezela bendawonye, be-around nje each other. Kungekho ukuthi nangu-ke nefamily yakhe mhlampe kulolu suku i-episode nje sike sayibuka bonke bebenemindeni yabo, ukuthi manje sesingaze sijaje sithi hayi ngoba simbona nje edelela kanje kwi-show okusho ukuthi no-husband wakhe uyamdelela. Hayi, ezinye izinto bakwethu, hayi khona ziyafuna umuntu phela naye ebuye ey'bheke ey'nuka amakhwapha ukuthi hayibo kuseyikho lokho. Into efana naleyo. Thank you so much for your love and support. I love you and appreciate you. Kupossible ukuthi sinqume uMakhumalo ngaphandle kokufaka uMacele noMayeni noMangwabe ngendlela yokuthi bona sesiyabadelela. Kupossible bazalwane.